Ngiyaxolisa abazalwane bengazi ukuthi omama uZulu noma uThembi bazoyenza i-announcement. Kodwa-ke bathi bazoklina ngoLwesithathu. Siyazi ukuthi abaningi basemsebenzini, abanye basey'koleni, laba bangaphumelela soklina ngoLwesithathu ekuseni ngo-7, 7:30 la enkonzweni. Bese-ke nangale current mhlawumbe nakhona singadinga izandla, kodwa angiboni ukuthi abantu bazoba khona ngoba kuphakathi nesonto. Siyacela-ke bazalwane, kubalulekile inkonzo iyangena ngoLwesihlanu ntambama ngo-4. Siyacela-ke ukuthi bangabe bangathola ithuba basheshe ukufika, especially ko-Asha uma ngabe kungenzeka. Kodwa uma ngeke kwenzeke bazalwane, ku-right sobonana ngomgqibelo ngosizo inkosi. Bese-ke ngicele futhi kakhulu ikakhulukazi kwabesilisa, siyacela nisi-check-ele phela ama-globe bazalwane, ngoba thina kunzima ukugibelela thina. Kodwa kungcono uma ngabe mina ningagibela esitebhisini. Ngiyezwakala emuva ngaphandle singanithola nisi-check-ele ama-globe. Laphana nje endlini yethu yangasese kunama-globe angasakhanyi kahle. Nakwezinye iy'ndawo si-check ama-globe ukuthi ayakhanya yini, especially kwabesilisa abangaba available. Bese-ke okunye okulandelayo, siyocela ukuthi komama bazoba khona, kwabesifazane abazoba khona, siyacela ukuthi nilekelele uma ngabe kudinga ukulekelela. Lokho nje okubalulekile singakusho. Ngicela uku-announce-ke kusukela namhlanje ukuthi izimemezelo ey'njengalezi zizokwenziwa omama uZulu noma uMthembu. Mina ngizowelkhama, ngibonge, ngivalelise. Jesu Kristu inkosi.